Ngibingelela la kwaMhlaba Traditional Healers inkampani kwaMhlaba Trading Pty la ekhaya sisebenza ngabantu siyelapha. uDisemba ufikile bakithi nokufikile uDisemba wozani nizokwenza i-cleansing nizoyigeza ngamabhavu bavulobisi bavule imali eqaqeqalekiso nithola imali kaDisemba niphile kahle bakithi. Ma usuyigezile especially laba mama artist abaculayo kuze uDisemba kuyadropa ama-hit gezani bafowethu abamabhizinisi uzani sonigeza ngobisi libe nenhlanhla sikunike umgidiyelo wemali opink into okugeza siyageza siba nenhlanhla uDisemba uba muhle sidla kahle ifestive yethu ibe right. Ngeke uyithola imali ungageziwe, ngeke wathola amagigi ungageziwe, uzongabhukwa uzongenzeka into zakho. Emva kwalokho ungibhuke siyokwenza i-water ritual. Water ritual sesinika umcebo wami wangekhaya okwamhlaba. Ama-celebrity amaningi adumile anemali right aphuma la endlini. Ngisho inyanga ezinye ezogobela ezodumo iningi lazo ziqhamuka la kumina. Hayi ukuthi ngiyakhompyutha kodwa ngiyanichazela ukuthi abaningi baphuma la. Lasasandla sami ngoba anginamona angigxeki umuntu kuphela ngenza umsebenzi wami. Nangigxile emsebenzini wami nje ngeke ngizongigxeka umuntu. Cha, kuba umsebenzi wami. Inyanga ke iyaswapha upgrade nanka ama speed point akhona ku-WhatsApp la ku-WhatsApp na i-tablet email u-WhatsApp email izinto eziningi. Siyabonga kakhulu imali sibala la emshinini landline usifonele office line sikuphendule kodwa kakhulukazi ngicela no-WhatsApp uzothola i-quotation nayo yonke into. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise. uDisemba ufikile ningigade ku1 KZN TV ngizoba nama adverts akhona nohlelo lwami content engifuna ukuyenza nginixwayise bafowethu. uNkulunkulu abemkhulu thina siqhubeke sibe bancane sibe abantu bakhe. God bless you. uNkulunkulu anibusise nomvenqani owavela kuqala.